Sanibonani nibingelela uPrecious Intandokazi. Namhlanje ngiphathele udaba oluthinta impezi emnyama noNjoko. Ngiphinde ngicele-ke ukuba nicindezele i-subscribe button ukuze i-channel yethu izoqhubeka ikhule. Kanti-ke ngempela iy'nkunzi ezimbili lapha, uNjoko nempezi bathe bagadlana ngamagama kabuhlungu ezinkundleni zokuxhumana. Lokhu kuze emva kokuba uNjoko ehalise le intaba yaseDubai ngokusayina i-Ambitious Entertainment. Washo wathi ujabule kakhulu ithalente lale nsizwa libone abantu abazombeka ebalazweni. Kuthe kusenjalo impezi yase ibhala lapha ku-Instagram kaNjoko imubuza ukuthi uma esezibona usengumculi vele. Kanti uNjoko yena ube esephendula wathi uma kube yiphutha ukubonga lentaba yaseDubai uyaxolisa kakhulu kumfana kagogo u-Agnes. Esho yona njalo impezi ibe isiphendula ukuthi ngale video yabe isibhala yathi kuzothiwa imonto iyamlimaza ungalo kanti ile nkathi kufona liyangane engicabanga ukuthi usho lena eku-CD promo yodumo. Intaba yaseDubai yona-ke ibonge uNjoko yathi uNkulunkulu ambusise. Kulaba abangazi-ke intaba yaseDubai ibisebenzisana nempezi ngaphambi kokuba baxabane. Uzobakhumbula-ke ngomsebenzi wabo omuhle wokugcina besho kamnandi bethi sisemabonini. NguPrecious Intandokazi, ngithi nisale kahle. Uthi bewazi kuthi nami kuyoze kufike lesikhathi ukuthi ngidla makina dinge mfoloko.